Yabona indaba amashonisa mfethu. Ngathini lo mjita lo? Sawubona bhuti umashonisa. Yebo, sengubhuti umashonisa manje. Sengubhuti umashonisa. Yebo mfethu, yazi phela mfethu kunenkinga la wena mfethu yabo. Shuthi angithi uyazi ukuthi uma usindisiwe mfethu umuntu osontayo yabo. Manje kule sonto elidlule vele wangithathwa ngise esontweni. Ngafika esontweni ngabhabhadiswa lapha kwathiwa nje zonke izono engangazenza emhlabeni zihlanjululiwe yabo. Kanti nawe bafika yazi ukuthi umsebenzi wakho lo kubolekisa ngemali uyisono. Manje ukuboleka umuntu imali yabo, uboleka imali kuyisono manje mfethu manje mfethu sengumuntu mfethu osengcwele manje. Ngicela mfethu nawe ungiyeke mfethu ngiphile impilo yami kahle. Kahle manje usufuna ukufa vele ngizovele ngifike lapho kini. Ubule kwasana. Uma manje ujwayela kabi. Ufuna imali yakho. Hayi no mfethu akhululeka. Asikho isidingo sokuthi emndenini wami khululeka ngizokunikeza imali yakho. Khululeka mfethu nginikeza imali yakho mfethu. Kodwa phela ungangimincisile ngokuthi uzolimaza abantu basekhaya mfethu. Yabona-ke manje. Hayi ngizokunikeza imali yakho mfethu. Hayi mfethu. Aphetha lona mfethu. Yabona indaba ukuboleka imali mfethu kubantu mfethu. Mamazi man. Hey mama. Ngaphangisini. Angenzele izibukwazi thina sanga. Mama uthema ngabe usungishanga lesitala songibhodoyi sengithi qha. Sengizwa kahle ke lapho uqequla amehlo afethu uzokwa Undertaker. Isithandwa sami ngithokozisa. Awumancane nje ngalo 2 minutes akho oqeda ukwenza lapha endlini. Awutshengisile ukuthokoza ke sithandwa sami ngikufaka umbhobho wonke. Yabo manje sekumele mina manje ngendlini ke manje ngiyodlalisa ubhontshisi ngenxa yakho. Ungachazi. Inyongo. Ngikufuna nje angikufuni nje phambi kwamehla manje ngifuna uhambe ngizokurequestela. Ngizoya lapha emarket ngiyozama imbiza lapha bese ngiyachatha kwami sino sami. Uma ukuthi kuzokusebenzela lokho ungakwenza. Bese ngiyabuya round 2. Yabo kodwa awume kancane. Ima ngiyakurequestela. Uyabona nje. From la 20% ngiyakurequestela uyahamba manje. Ngirequestela 20%. 20%. Ay nginayo ipromo mina ya 50% sitho sami ngeke ayiboy. 50%. Baphethe uyangazi phela mina ukuthi ngumashawa. Hayibo 50% uthola abantu abaqalayo nje ukusebenzisa uBolt. Hayi mina ngihlezi ngamagama ahlukile la. Yabona nje kwamanje udubula amanzi. Mangifika le South Beach ngizobe kumbhebheni bemile. Hayibo. Nasami ngumashawa nje uyangazi. Naso uzokhuluma leyo zakho zomashayi ukesana uyiyeke nje. Nasoka simlinde. Okay. Sho mfethu kanjani? Sho bafaka wena umhlabinezo. Yakuyena umhlabinezo lo. Ya imini. Oh wena umhlabinezo. Hayi no mfethu bro wami imini Mohammed mfethu uburequeste mina. Mohammed? Yeah mfethu. Athi awukhuluma isigongwa. Hayi no, nayi baby mfethu. No but uthi bongasho ukuthi ngivange Corolla manje Corolla. Hayi wena mfethu ukuthi imoto lapha ekhaya ziningi kakhulu yabo manje ngivele ngathatha imoto anganganayo ukuthi yini nawe siyazi kade abantu bengihlupha wena oqala mfethu ungene emotweni ngiyacela mfethu. Ngiyibheba ngithembe lo. No. Hayi ngizongahla sami. Ngithembe kodwa mina lo. Relax. Yabo? Sobona. Babe, angithembe lo Mohammed omnyama. Yazi into engizoyenza njani? Ngishuthe i-registration yakhe mase uba right. Ina kancane. Hayi nawe uyaphapha mfethu. Sesoncenga nina sincenga amantombazane. Amadoda mina ngithembe kanjani mfethu udibanje omnyama mfethu le injwele zescripto mina ngazi ukuthi udibanje mfethu bane injwele ezini. Manje wona uzoyibiza uMohammed bakwenze njani mfethu? Uyaphapha. Shaya imonto. Uyaphapha wena. Yazi amafuna abafana baphapha. Shaya imonto ndoda. No. Amen Uber driver manje. Ifone yami ihlala ayisasuka emehlweni yami. Amen Uber driver manje. Ifone yami ihlala ayisasuka emehlweni yami. Amen Uber driver.
Yabo-ke Muhammad, ngisacela ushintsho wami lapho. Ushintshi mana ukuthi Yeah. Hayibo. 20 rand. Hey, yeah, mhlawumbe i-app yami yasangana akwazi ukuba 20 rand futhi yazi. Hayi, ayitshoko bro. 20 rand. Ya, then u-8. Usuka le 20 rand ukuza lana. Ya, bethu bekune-promo ya-50 nje, 50% lapho. Une promo ka 50%. Nangu Muhammad. Wena wenza isilima la ngibhizi yancenga lapho nentombi yakho ngincengela ukuthi uzogibela ngo-50%. Umuntu engile phela bethu nami ngangena ngathemba uMuhammad umnyama ndoda ngicela ushintsho wami u-80 rand. Kanti uthazi kodwa ukuthi yazi kunomashonisa ongikhupha la ufuna imali yakhe mina uzongitshela 20 rand ukusuka into le petrol engihamba ngayo. Yasemzini ngisacela nje ushintsho wami. Yazi ukuthini? Ngiphumele emotweni yami Ushintsho wami wena. Letha imali yami. awuphume la. Letha imali yami. Phuma la. Uzokukhipha ngoba ungijoyina kabi. Joyina bro. Joyina ngibona wena ujoyina. Uyajoyina. Dlalo divine nje. Yawani, awuvule la. Awuvule la. Befethu awuvule la zishaphi manje. Befethu. Befethu ngishaya isikhathi ngivulele emotweni yami mfethu. Ngicela bese ungivulele mfethu ngiyacela mfethu. Baba mfethu, awuvule la mfethu. Funa imali yami mfethu. Hey wena. Bese ngivulele mfethu yazi bese ngishaya isikhathi mfethu ngicela imali. Sadlala uMuhammad. Bese ngivulele mfethu. Ano divine. Funa imali yami ndoda. Funa imali yami. I-right bi-chop. Funa imali yami 80 rand. Mfethu ngizokunikeza imali yakho ngicela uvule icapha mfethu yabona ngoba manje mfethu ngiyasebenza ngishaya isikhathi. Ngizogcungana lapho ngaphandle hlala khona lapho benayani. Mfethu ngiyacela mfethu. Alo Muhammad la. Muhammad onenye zeskripot ukuthi uthi Muhammad. Hey, funa imali yami ndoda. Imali yami iqala ungena. Ngizokunika imali yakho ngicela ungivulela. Uvule isikhathi. Mhlawumnezi. Sho. Ungivulela mfethu ngiyacela mfethu. Amen upatay manje. Ifane amisalana. Aisasu